ngixoxela isitori esincane. Ngisemfana ngisalusa inkomo. Mina ngizalwa ke baba oyiboxer, boxing, professional boxing. Wethi mengishaya angishaya ngenduku nje. Yabo lezi noma athathe le yami engishaya ngazi inkomo yabo. Niyayibona induku yenkomo noma induku olusa ngayo la usuke ukhempele ngoba angishaya ngayo. So khona isikhathi la umuzi wakithi omkhulu because khona ikhaya elikhulu bese kubi kwethu bese kube kamamncane ngizalwa indoda phela ngoba ayinamakhosikazi awu4 umakhosi wesi5 iyadlula namhlanje. So ngifuna ukuyala ekutheni ngesinye isikhathi ukuwone kanti awuboni ukuthi yona ungishayela ukuthi ngibuyisile inkomo kodwa ungithuma ukuthi ngiyolanda inja ngangayilanda ngashayelwa inja. Ucabanga ukushayelwa inja out of all imbuzi ibuyile inkomo ibuyile ngesikhathi kuclean yabo kodwa ngishayelwa inja. Lokho kwanginikeza isifundo ukuthi ungayitsheli ukuthi yonke into uyenze kahle yabo bese ushiya le ngoba okungenzeka ukuthi lo ibona wena ukuthi ayibalekile kanti iyona ebalekile kakhulu ekhaya. Nyangezwe ungenzeka ukuthi wena uyitshela ukuthi hayi ngoba vele sengikwenzile ukuthi lokho akubalekile yabo. Ayikho into engabalekile eyintweni othunywa zona ekhaya, ayikho into engabalekile usuke ekuthunywa wena ngoba basuke benesiqiniseko ukuthi wena uzokwenza kahle. Right? Emagameni eniwaqambile kube kuhle ukuthi nikwazi ukuwachaza because achaza nina indlela eniyiyo. Fanele nibe nenkani empilweni ukuze ukwazi ukuphila. Impilo iphilwa ngenkani. Kunezinto ekufanele ungafuni zikuhlule ngoba hayi ngoba ungazazi kodwa ngoba uvilana ukuzenza. Ukuze ube indoda kufanele ube inselo. Ukuze ube indoda kufanele ungene esigabeni sokuphatha kahle intombi. Bese ningakhohlwa ngifuna ukungena la ephuzweni lentombi. Intombi yakhohlwa wena uma wena uzoza kuyona, uyiphathele nibhano wengane ngomlomo. Kufanele intombi ikuvume ngoba ikuthanda, kungabi wena othandayo yona ingakuthanda. Fanele ikuthande bese futhi iyakuthobela ukuze ikwazi kusasa ukuthi ibe unkosikazi ikwazi ukuyothoba ekhaya. Ngoba mingakuthobeli wena ngeke ikwazi ukubathobela abanye abantu. Ukuze ukwazi ukuyivikela kini nayo ikuvikele kubo. Sizwana? Nyangithola. Fanele zonke lezi zinto zihambisana. So intombi ke izokhohlwa wena uma ufika kuyona uyidayisela mama. Fika kuyona intombi uyihloniphe, uyitshengisa ukuthi ayihloniphe. Ngoba njengoba zakhelwa nini, akufanele ukuthi intombi isivulekile ngomqondo, isikhulile ngomqondo
esikhundleni sokuthi ikwazi ukukhulisa iy'ngane bisikhulisa nawe. Yayibona siyaklasha le. Asiyiphatheni kahle. Ngasephuzwini lokuyiphatha kahle nje. Kunomthetho wesisu. Kunomthetho wezwe. Umthetho wesisu njengoba sakhela amakhosi. Umthetho wesigodi. Bese kunomthetho wasekhaya. Awukwazi ungayihloniphi yonke le mithetho. Ngoba usuke ekhaya. Uye esikoleni, ufike esikoleni, ulandele umthetho wakho. Neni iphula athe ungcongo. Uma ngena nenza nje uzobheka iregister. Nami nginaye emva kwakhe impela. La. Ngoba akekho umuntu ola ongeze ehloniphe esikoleni. Futhi phela fana nokuthi siyadlala mesimbizelana. Besimbizelana uma ukuthi lento esimtshela yona nizophinda futhi esikoleni lithi nifike lidwe ngulubi. Simbizelana. Kufanele niyiphathe kahle. Ngicabanga ukuthi niyayazi West. Khona ungayazi West? Khona ungayazi West? Awuzela. Bathu bani Putin. uPutin lo bese phethe West. Awucabanga umfana ongaka. Edubula umnumzane umuzi. Umfana ongaka. Phathi isibhamu. Uyabulala. Uyasatshwa. Utheni umngcongo. Utheni ubabudla ngamandla. Siphatheni kahle. Uma ungayiphathi kahle, uthe ubabudla ngamandla impilo yakhe iyashesha lokhuza. Iba mfishane. uPutin akasekho kuyimanje. At the age of 19 sebulala abantu several. Bangaki asebabulela. Bathi bangaki? No. Almost kodwa sekudlulile esandleni abantu asebabulela. Umfana wami. Ku right lokho. Niyabona ukuthi into enizenzayo ninesibili esibi sokuthatha izinqumo ezironke. Lezi zinqumo ezironke ezokwenza ukuthi impilo yenu isheshe ibe mfishane. Ayijahe nemali. Yabo. Sibebalile. Ungayijahiki imali. Imali iyoyizela ngesikhathi sayo. Ingakho ke kuthiwa ifundani. Cela uhlale phansi. Ingakho kuthiwa fundani. Ngalo sikhathi ufunda, wandisa ulwazi. Uma usunolwazi, uzokwazi ukuliqoqa ulwazi. Lukwazi kube yilona lokutholisa imali. Imali izoyizela kuwe. Asike siyiphatheni kahle ke. Manje nizoshaya ijadu njengowama group eni. Number 1, number 2, number 3. Mfana omncane.